Thando, awuphume. Awukaqedi namanje. Awuphume phela, isikhathi sihambile. Hayi phuma. Ha, bohle nje kanti ubuzenza ntombazane. Ngiyabonga. Okay, woza ngikufake. Zanihlalela phansi. Thando. Siyafaneleka-ke manje. Hayi animshutheni bayithi khona ngizokhombisa umngani wami uMamkwena. Uzojabula. Senizomshuthelelani ke? Ngifuna abuye futhi azosihlukumeza. Ayike unjalo-ke wena. Hayi ke wena. Eyi, hayi ke wena. Nithando ngane yami. Ngiyabonga. Hambani nimshuthe bo ngizomsendela umngani wami. Soshutha. Niyiphathe kahle. Samsoshutha. Yazi ngiyayisola mina manje. Kuba ngifikanga nje nale bhenzini ngabe ayikho yonke le nto. Eish. Lo Olwethu naye uwo wonke nje wadala le nto. Kube nje angivumanga ukuthi uBanele afune ngimsize ngalo Olwethu. Eyi nami ngingaba yisilima nje ngaphinde ngazomsiza. Ngaphinde ngazama ukumdistressisa le ndaba ka-Olwethu ayi. Eyi ngiyisilima nje angicabanganga kahle. Ngiyayisola-ke mina manje kazi ngithini. Ngiyabonga. Oh, ngicabanga ma ma ucabanga nje kuzoba njani-ke manje nokho isimo lesifewele abantwana sezidlulile. Hey, awazi ngijabule kanjani. Ngijabuliswa ukubona lo mntwana nje ejabulile. Nanokuthi ngikwazile nje ukusenza siphumelele isifiso sakhe. Empeleni ngizoke ngilale nakahle. Kanti vele bese ngiqale ukulala since ngaqeda ukuthenga iy'ngubo zakhe, impahla yakhe ngabona ukuthi yenele hhayi ngakwazi ukulala. Hayi, ngiyakuzwa. Kodwa ubonile ukuthi ubemuhle kanjani? Ubefaneleka. Yeyi ube muhle. Mina-ke kuwo konke ayikho into engijabulisa njengokumbona nje ejabulile ngoba le ngane yahlupheka ayizange ilithole uthando. Into engiyifunayo ngakho konke nje ukuthi izizwe iyingane ijabulile ngoba umngani wami wehluleka mina ngalesa sikhathi. Hayi, ngiyakuzwa. Usukhohliwe yini ukuthi ngiyazalwa? Hayi bo. Hayi cha, bese ngikhohliwe. Eyi kodwa sobonakala ukuthi kwenzakala kanjani. Yeyi angazi ngoba ngiwaqede wonke ama-savings Hawu. ebenginawo. Kodwa angikhali nkosi yami. Yini nje okhisimusi kwasabedlula. Kusenayo. Yabo sisho usuyokhotha khona-ke la emaflethini. Hhayi, iyona birthday yami. Yo, hayi-ke kulungile sengiyobeka amabhodi mina. Eyi awuhambe kushonile ilanga. Azakhathali. Sesikantona njalo uma ngikhuluma nawe ngiphenduli. Ngani futhi manje? Sinokwenzakalani ngawo? Eh bengicabanga mfethu sorry. Cabangani wena nje selokhu adlula lola suku loluya wengenyile. Hlezi nje ucabanga, hlezi uthuthu usobala. Kwenzakalani? Ethi ayenza lutho ngiyasho into ukuthi bengicabanga. Ngiyakubona mina sine ngiyakwazi ukuthi awukho right. Manje uma ungatsheli mina ngosisi wakho uzotshela ba inkinga zakho. Ngikutshelani manje futhi? Akwenzakali lutho. Okay, mfethu ungangijaji. Ngeke ngikujaje. Ungangijaji ngempela ngidlali njalo. Ngeke ngikujaje. Okay, akho bangalisuke ngangihambe ngalo. Sisephathini. Safika lapha kula phathi safike safike sabhema. Nabhema. Mfethu Mfethu ngithe ungangijaji nje. Okay, ngithe ngeke ngikujaje. Qhubeka. Sesabhema, sabhema nje. Sesidakiwe, sesidakiwe. Masuthi sabulala. Yebo. Nabulalana? Eh mfethu sabulala. Yabo le sabulala ivasi yabo le vasi le yaloya mama loya wakuba loya mfana lo sasephathini yakhe. Ivasi yakhe le ebizayo nje sabulala yona. Vasi ebizayo nje. Ungafuni kusho njalo wena. Hey mfethu bye bye. Mhlawumbe ngakusiza uyikhokhe-ke le vasi uyaphi? Hey ngizopheka bye bye. Yibo. Qini lo uthi uyapheka. Engatshelwanga-ke nje ukuthi apheke. Awungilinde mfethu uyokubamba isicefe yini manje? Ngeke baba nini uthando ngoba kuthiwa bazobuya ngo-5 phela. Hayi bo sebengangena noma inini ukusuka manje. Seze walala lo. Hayi naye abehlupha uyasinda le ngane. Hawu, akukho uthando? Eh akabuyi. Kodwa nje ukusuka manje sengangena noma inini. Ngoba phela nangu emihlezi bethiwe ngo-5 bazobe sebebuyile. Ooh, good day fam. Ngiyakhathala. Awuphathi ade sakhuluma ngawe nje. Yibona sakhuluma ngami nje bukani phathi nami ngiphathelene. Look at this gift bag. Amalezi. Oh, siyabonga Nkosi. Mysterious gift. Oh. And then icup le ephuma kwisikole nesithombe sami. Wow. Angiphathela ufuni ngisho ukubona. Awu. Ushasevula yena. Thanda usho phana nakho wena umletheleni. Ukubona nje lokhu. Landelwa yonke. Kwaze kwakuhle bukani uthando. Yaze yinhle ngempela. Yinhle ke le. Hayi Thando siyabonga nakuphathina wakho. Uyazi yayinhle inkomishi. Letha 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 letha. Sebengaze bayibulala sethi inkomishi yakho ibeke njani. Manje-ke nihambe kanjani? Ayi sihambe kahle and ngikhathele. Abona ngathi siyakhona ngathi besezulwini. Ayibo kuba ngathi nje ungalala uphinde uvuke usukhona futhi uphinde ulale uvuke usukhona. Hayi bo. Wow. Mina nje sengifisa ukuyifundela ugrade 7 ukuze nami ngithole ifarewell. Oh. Kuyasho phela ukuthi ngeyikhathele angikaze nathole namathuba efarewell. Yingakho ngifuna nami ukuyoyifundela ukuze ngiyithole ngenza lokho bekwenziwa uthando. Kodwa nje ngifike ngale date kuphela. Ngingahlala unyaka wonke ngale date nje nami ngigqoke ngishone khona. Oh, kube baniyeke baba. Bese Blue Waters Hotel. Hayi, ayikuhle lapha mfana imvenue yakhona. Hayi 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 ngathi besemazulwini. Nkosi impela nje. So lala. Mhlambe nezipho zami ngaze zidliwe Nkosi yami. So usithatha kanjani? phela. Kanjani manje ungayenza kanjani lento odwa uzama ukuyenza? Relax. Size kona ukuthi yabo umqondo uyashesha ngimtshela ngokuthi ngive sengathi nje sibulalile wathi sibulalile sibulala umuntu ngasheshisa fast athi nje sibulale ivasi. Oho hayi uzamile-ke Thomi-ke lapho usebenzile cause hawe ma besolala ejele sibaliwe Thomi ngoba uyamase sakho uyashunqa uyathetha into yazi into into esiyibonayo nje la ukuthi sakho bezohamba kanolwazi eyosho kanolwazi simbulalile nolwazi engaqedi futhi lapho emaphoyiseni sisiboshwe mina nje ijele into yokugcina. Mina-ke yabo manje sengiyabuka ukuthi liyasondela ithuba lokuthi sisho manje. Ngeke mina nje as for mina mina ngeke ngize ngisho. Shuthi inkinga izoba kuwena nakhona mi kuwena uyazi ukuthi washo siboshwa sonke. Mfana kodwa-ke nje eyi noma ngifuna ukuyoboshwa jolo. Kodwa nje umuntu engayisho nje mina ukuthi cela uzamandla ungamtsheli sisakho uqinisele ayikho enye into odlula uqinisele. Eyi ngikhathele mina manje. Hayi bo Thomi kunzima kwanami ngiyamcabanga ngiyamphupha angisazizwa angisaphelele. Hayi kulungile-ke Chumi. Bekuyilokho kuphela. Hey asale sesehla siya ngala ezansi. Oh, jeez. Manje-ke awusho ukuthi-ke Ngizashisa ifoni yami. Nami ngiyashisela manje. Buyiphahlale kangaka manje. Sezahamba sihamba into engekho. Hey wena amahleza ngikhohlwa ukuxoxela indaba ye-farewell wena kwakumnandi laphayana. Sengikhohle nokuthi kwakukhona into ekuthiwa ifebe eqona. Yo wena kwakumnandi lapha phela phathina wami uKhanyo wayethengele izinto ethu gele wena. Wangithengela amalezi, imbali le ye-Valentine, i-perfume mese kwaba yiletha. Azi kuhle ukuzwa lokho ncobandla. Eyi nami ngiyajabula mfethu yo. Wena i-family vacation yakho kuhamba kanjani? Yahamba kahle futhi kwakumnandi mfana kwakuyichwepheshe lana into engeke uze uyinake ngisho nje ukuthi kwayinawe. Ubuke isithombe ibuka ilo profile picture yami. Kwakumnandi-ke lapho I'm sure. Kodwa-ke iy'thombe sobe siy'bona ethi ngiyashiselwa sihambeni. So sengithenga ice block. Thando, Ya emihla. Khona indaba engifuna ukuxoxela yona. wewe wewe ngihlezi nje uza ney'gaxa. Isiphi manje isigaxa oza naso namhlanje? Akusona isigaxa lesi indaba engikhathazayo. Hhayi shuthi zinzima lezi ey'khathaza u-Emihle. Mfethu yazi ngizwa u-Anti Mandaba ekhuluma nengane yakhe uLungiswa. Bebetheni manje o-Anti Mandaba benoLungiswa? Ubethi u-Anti Mandaba ibhedi yakhe isiseduze manje imali yakhe uyiqede kulezi zinto ze-farewell yakho. Ini? Uyiqeda yonke imali yakhe kuzinto zami ze-farewell? Hawe ma, uthi ngicabanga ukuthi ngizoyenzani. Nami angazi sewenze njani kodwa Thando ngempela uqinisile wamnika yonke la mali partner wakho. Ngamnika indaba. Buhlangene nje. For sure nje lezi zinto akuthengela zona zifikanga ngisho naku-hundred rand usumnike yonke le mali. Hawu, ima mfethu Emihle yazi bengisathi ngikuzela nesixazululo. Oh. Hayi angisazi-ke. Ubaba uNolwazi akasekho lana. Mhlawumbe ungaboni kwami. UNolwazi akasekho lana. Mhlawumbe uthola amaphoyisa nje bafethu. Ngeke ngizoyenza kanjani? Umuntu uyaboshwa-ke namhlanje ngisokotshela abakubo. Ngisokotshela ucingo. Sashisela same time. Indaba. Awungithusa manje ngizwa. Ngiphuma la sesihle khona ulokhu Amemeza unolwazi. amemeza. Ngiphuma la sesihle khona ulwazi akekho. Akekho. Kanjani? Angazi futhi usoyenza njani yona lalela lokho ukuthi akekho futhi mhlawumbe mhlawumbe amtholile nje amaphoyisa. Unasho ukuthi akekho umuntu okubonile. Angazi futhi mhlawumbe mhlawumbe uthola abantu bakubo sisenkingeni nje mina ngime ngokuthi sisenkingeni. Yo sizoyithini ke thina le nto? Mina ngazi futhi sisenkingeni nje mina into engime kuyona sisenkingeni. Ma wena ngalesi sikhathi sikhathi sihamba naye lapha yawa. Wamlanda kubo noma wahlangana naye endleleni. Ngahlangana naye endleleni athi ngakutsho ukuthi ngihlangane naye endleleni. Kungcono. Ngoba shuthi uma wakhe shuthi mesibuza nje ngaye asimazi lokhu siphika ngama boyfriend akhe amaningi. La Mina amaningi. boyfriend amaningi futhi abanye awabona ngisho abezulu. Yo angazi angisenza njani kodwa usisi wangikhuza vele ngawe mina. Hawu sekuyimina futhi manje. Wangikhuza vele usisi ngawe. Hawu usuthini manje? Thina sixozulele indaba yanolwazi wena usubala na. Ngoba nakho ngikublame futhi kodwa okay azidluleni futhi lana seninolwazi futhi senza njani. Wabuza mina mangazi ngithi uyabuza sixakeke Kumele sonke. sibe sesotshela abangani bakho laba ufike nabo ababafana. Hayi vele sibabatshela manje. Sambeni, Bana, Kahlanya lo. Ingempela le. Ngeke. Hey, kahle. Yo yo yo. Ayingeke. Yo, imnandi shem High School Musical. Usasho-ke ngama-high school musical wena uyofunda kweyiphi high school? Yazi angikazi emihle. Abazi kanjani-ke lokho? Hawu uyazi nje nawe emihle ukuthi thina nawe mina nawe sidlule entweni ey'nzima. Le nto yesikole nje ibifika emqondweni wami ingistress okwesikhashana phinde futhi kube kuze ezinye iy'nkinga. Manje umtshelelani bandaba? Uyazi nje nawe ukuthi u-Ann Mandaba usanda kufika la ekhaya and futhi u-Ann Mandaba uDisemba manje uney'ngane ngathola ukuthi futhi ufuna ukuthengela iy'ngane zakhe iy'mpahla kumele aye kubo ayovakasha kumele afike nezimpu nezipho ngeke afike nje lengisile izandla. Ingethi ngiyombuza. Hayi bo, manje uhamba manje yini? Ngiyombuza manje. Ngoba Awubhalisile nje nawe uyazazi. Fuze ngabe ubhalisile futhi manje. Hey ke, bye bye. Hayi cha. Ngifisa ngathi singamthola uBanele. Umatsho. Wena. Ngalothi siyenza njani mina. So guys, sasithi kahle noba uthoba mfethu. Ninjani? Siyaphila singezwa yini? Futhi akukho umuntu osaphila njengamanje. Imani wo wo wo. Ukhuluma ngakho? Hawu ma usaphumile. Right, okay bafethu. Eh bafethu, sisenkingeni lana. Wena uhlezi uza nenkinga. Hey mfethu awubachazele sine. Mfethu wami uqinisile sisenkingeni sigaxele nje kahle kahle. Siyiphike leyo nkinga. Mfethu, ngidlule ngala sasihlahla ngakhona uNolwazi. Uma ngidlula ngakhona uNolwazi akekho bafethu. Hayibo vele wena ubuye wenzani lapho usuyahlanya yini? Ngiyasho nje ukuthi kade ngidlula, wonke umuntu uyadlula indlela phela. Wena Into futhi abe sixaka ngayo manje uNolwazi akekho guys. Akekho uNolwazi. Bafethu, akusona isikhathi sokuthi silokhu sixabana lesi. Omunye akekho. Hayibo uNolwazi akekho. Ngoba if uthola amaphoyisa noma bakubo, sizoboshwa. ayikho Sizoboshwa. ke urelax mekunjalo. Relax. Kanjani? Futhi phela methathwa abakubo phela bazomncwaba kahle. Uzaye ukunihlupha Hayi bo, hawe ma wena mfana. Kuzotholakala ama-fingerprint ethu emzimbeni wakhe, Nkosi yami uNolwazi. Ngicabanga kakhulu. Ingakho nihlezi ney'stress ey'ningi nje. Ungafuni ngize ngibuyele lapho ngoba uwena owafika nebhenzini. Ungafuni ngize ngiqale. Mfethu loya muntu is not like simdubulile noma simgwazile. Why wena angithi? Uyifele uthinte uba? Uthinte uba? Uthinte ubani? Uthinte sonke. thina. Hayi sonke ke. Ibekeni kahle le asonke. Imani bafethu, Nibathande. uneshawa ngithi ukuthi akekho umuntu okubonile. Angazi mfethu, ngeke ngibe neshow futhi. Angithi yabona-ke, inkinga izoba lapho. Inkinga nanokuthi kubo kuzotholakala ama-fingerprint ethu la. Nawe uhamba uqhatha nabantu ukuthi uyowenzani vele sinawe. Bafethu, Ngisho nje ukuthi ngishawa uthasha. lalelani. Kodwa sine Mina ngibona ukuthi ngathi isikhathi seziyasondela zokuthi uma ebuye manje nabo. Sezobuya? Ya usezobuya ngoba bafethu soke siyikhulume le ndaba. Bafethu, okay, sanibona bafethu. Kodwa Nisale ningakhohlwa nibe ukuthi ne-plan sisenkingeni. bafethu. Alabo bakwazi ukurelax. Mntanazi inkinga Abantu ezinamantombazane. Apheni kakhulu. Kodwa silindele usuku lethu sonke la. Sazi.